Ngake ngakhuluma ngelinye ilanga ngabantu besifazane abathandana neziboshwa. Sixwayisa nje ngezinto eziningi ezenziwa noma ezenzeka phakathi komuntu wesifazane ongaphandle uthandana nesiboshwa. Abanye ke sesibaxwayisile sinjalo kodwa abanye bayithandela nje ukuthandana neziboshwa. Ngoba phela akuzona zonke iziboshwa ezithandana nabantu besifazane ngenxa yokuthi ayibathande ngempela. Khona nje omunye usisi empeleni baningana awusisi ababe besibhalele bethi sicela usixhumanisa nomuntu ongaphakathi mfethu, sicela usixhumanisa nomuntu oboshiwe, ngiyathanda nje ukuthandana naye, njalo njalo. Kodwa ke ngifuna ukufunda olunye udaba engalithunyelelwa ngenye insizwa engaphakathi ejele eGoli. Sike salibhala lolu daba. Sihloko sithi usizi likamama wasoLundi owahambisela isiboshwa isamba semali ejele laseGoli, sathi sizomshada kanti simshaya ngoThalamba. Isihloko salolu daba ithi lensizwa ithi, nduna yami ngizocela ukuzifihla ukuthi ngubani igama, kodwa ngomunye wabafowethu abangaphakathi ngiseGoli. Sizwa kithi kunendaba engithintayo futhi ebuhlungu ekugcineni, and I'm sure ukuthi uyayazi nawe, kodwa ngenxa yesimo esenziwa ngezinye zeziboshwa komama laba abangaphandle kulaba ababizwa ngonhliziyo ngolimi lwasejele. Onhliziyo kilabo mama abashelwa ziboshwa ngaphandle. Ithi ke lensizwa, mfoka baba, kunesimo lapho khona iziboshwa zifundisa labo mama ababizwa ngonhliziyo imikhuba emibi yokubafundisa indlela elula yokuphatha imali. Leyo ndlela ukufundisa unhliziyo indlela elula yokuphatha imali, leyo ndlela ukufundisa onhliziyo ukujoyinisa ifamily, umshwalense. Isiboshwa siyawazi umshwalense okhokhayo, uzwa ngaso ukuthi thatha muphi uyeke muphi. Nabo konhliziyo bagcina sebezwa ngazo iziboshwa, ngoba isiboshwa sikushaya ushayeke, sikubhayizise ubhayize, ugcine ususibeka phambili wena, wenze sure noma wenze konke esikushoyo. Uma usuvutha umshwalense, isiboshwa sizokufunela umuntu ozokususela lowo muntu omjoyinisa umshwalense. Uma bese uhamba uyoclaima, uma uyoclaima imali uma usuyoclaima imali sizofuna iphesenti elikhulu isiboshwa, noma sifuna u70%, wena uthola u30%. Le mali oyifakile izodliwa uma wengane yaso isiboshwa. Ekugcineni konke lokho imvamisa kwenziwa yilaba abadonsa o-life sentence. Kuke kuthi ekuhambeni kwesikhathi kweminyaka ugcine sebona unhliziyo ukuthi ngiyasetshenzwa la. Kuke kuthi sekuqala ukubaleka unhliziyo, isiboshwa mase siyamsabisa ngokuthi sizosithumela noma sizosenda kuma-social media or noma sizomblackmaila ngengxoxo yabo ababeyixoxa ngaphambilini. Bese sithi isiboshwa njalo ngenyanga, ukuze ngingakwenzi lokho, njalo ngenyanga nginikeze noma u3K, 3000. Nawe mawuthi uyabuka uzophelelwa umsebenzi ngempela, ugcina ususebenzela isiboshwa. Njengoba namhlanje kunomama makuyi-payday yabo, kunemali ezofakelwa isiboshwa, noma bekuthiwa uyathanda noma abakathandi. Unomama osuke eKZN ebezwana nesiboshwa ewunhliziyo last year. Lesi siboshwa sikamama samshaya lo mama ngokuthi sesithole abameli abazosikhipha ejele. Bamshaya lo mama ngamaphepha omgogotelo, wawasayina lo mama. Isiboshwa kulo mama sathi 40K sesiwuhlanganisile, sesishoda ngo50K. Nangempela nabameli
nangempela nabameli bamtshena lo mama basho bathi sekushoda u50k. Isiboshwa sasisicela lo mama ukuthi ayokwenza iloan sathi ayokwenza iloan ebank. Umama wawuthola lo 50k wabanikeza laba bameli mbumbulu lo 50k, kanti isiboshwa siyenza lento vele sesizophuma ejele. Kutheke sesiphumile ejele sangabe samtshela lo mama uma ezobheka isiboshwa ejele lo mama eyitshela ukuthi mhlambe ngoba singasaxhumani nje naye efonini, ifoni yathathwa ngamaphoyisa. Uthe mayifika ejele khona eGoli ufika uphethe oplastic uphathelele lesi siboshwa. Mayifika ufika uthola ukuthi isiboshwa kade saphuma leso siboshwa. Ubuhlungu engabuzwayo umama omdala esuka eKZN Olundi ezeGoli. Lo mama namanje ngiyaxoxa naye uma engixoxela uthi mayecabanga le ndaba ufikelwa zinyembezi, usizwa amaphilisi, naye akazi ukuthi wayengenwe yini, wayedidiswe yini. Kuphinde kube umama owaboleka u180k naye waseKZN kwaNongoma, uthisha wawuboleka ebank lo 180k ngethemba lokuthi uzophuma amlobole, uzophuma simlobole isiboshwa, sizophuma simlobole isiboshwa ngayo le mali. Shuthi samshaya isiboshwa wakholwa lo mama. Wezwa ngendaba ukuthi sesaphuma ejele leso siboshwa. Sashaya sachitha. Isiboshwa nemali ekugcineni lilodwa igama abalishoyo bathi angazi ukuthi ngangenwe yini. Kuba buhlungu ekugcineni. Sengivala nje kuneziboshwa kuFacebook eyisebenzisa izithombe zabantu abanye abangosopolitiki. Xoxe nomuntu kuFacebook uyitshela ukuthi isikhulu esithile oyi-on elithile kanti cha ukhuluma nesiboshwa. Umlayezo wami uthi musana ukubhayiza abantu besifazane. Uyikholwa kanjani ingane ena 29, 32 ubudala, wena una 48, una 55? Uyikholwa ukuthi izokushada mayiphuma. Ngiyanicela iziboshwa xoxani nazo, ningafaki amazipho. Isiboshwa masikubona ukuthi usile uhlakaniphile, yiso esibalekayo, yiso futhi esikubhlokhayo. But masibona ukuthi ulahlile, awazi nix, so hamba nawe ngolayini siyoze sikuqede. It's very painful ekugcineni umama uma esethola ukuthi udlalwe ngaye ngemali yezingane. Thank you MC Menzisto, ngiyacabanga ukuthi izobathinta abanye le ndaba. Ngiyabonga kakhulu. Le ndaba ngayithunyelelwa ngenye insizwa nje, zinongithumelela ke ngaphakathi zizama ukuxwayisa ngoba abanye phela akuzona zonke iziboshwa iziboshwa ayinawo umqondo wodwa ngaphakathi, ezinye nje ziyaphila. So ke yayizama ziningi ke ezinye izindaba eyayike ingithumelele zona lezi, kodwa sikhethele ukuthi sikhulume ngayo. Thank you.